boy. Sikhulu sami. Lalela. Isimple kakhulu imishini yanamhlanje. Khuluma ngani? Lalela. Yazi mina hlezi ngilindele noma yini. Ngabe yini siyakhala nawe yazi. Inkinga yakho ukuthi uphapha kakhulu. Ehlisa umoya. Lalela lana. Uyabona kaZulu umphathi wetshela ukwesibili. Ngiyabona kaZulu indaba kaZulu. uZungu uyakhumbula ukuthi wangibopha. Uyakhumbula ukuthi uZungu ngesikhathi engibopha kwatholakala ukuthi icala kunalo. Ya ngikhumbula lokho. Uyakhumbula ukuthi yini eyasala yami ngakuZungu. Hayi. Ngisakhumbula ngichazela isikole sami. Kunedayimani lami lasala kuZungu elingaka. Idayimani lami ngiyalifuna. Esikhulile. Into engifuna ningenzele yona-ke lapha. Kunama security amabili kakhulu. Lasefront okweni ngiyafika lapha. Niqotha imbokodo nesisekelo kanti la khona inja kuku konke nikushaya phansi. Ebese nishaya iclean job bonke labantu ngifuna nibaqhebe endlini phakathi. Ngifuna kuze kutholakala emva kweminyaka ukuthi abekho. Ngifuna nishaya into clean. Uyangizwa? Ebese niqedile ngabo indlu masishaya umoya. Ebese niya kwi-safe yakhe ngiyothatha idayimani lami. Okunye nokunye niyokufica lapho phakathi okweni. Yazini sikhulu sami. Ngiyakuzwa uyakhuluma kodwa kunento engayizwisisi kahle. Yini ongayizwa kahle ngoba phela ngithi luqondile ulimi lami anginakwethu. Manje ufuna nje sichithe wonke umndeni kanjalo igazi. Wonke umndeni akuthi kanti sizochitha nje umnikazi wawo nje kuphela. Uyazi ukuthi wena ngikukhulisile nje obumngaka namhlanje bengikuvikela kubantu abangakanani ababefuna ukungiqotha. Ngiyakwazi lokho. Uyazi ukuthi wena ukhule kanzima kanjani ngikuvikela. Lokho kusho ukuthi-ke ungabi nonembeza umuntu ongahlangani nayo like engayona igazi lakho leyo nto inja ongayazi kodwa phathi kunengane ezincane sinengane ezincane uyazi ukuthi mhla besifikela la ekhaya ngeke besicabangele lokho bayoqotha imbokodo nesisekelo uze wazi ukuthi yonke into esinayo ingoba abantu akade beme endleleni yethu sibaguduzile. Angifuni-ke wena lokho ukulahlekele la ekhanda lakho ufake la ekhanda lakho ukuthi lobu uphila nje ufake ukudla emlonyeni ingoba abanye abantu baphansi akusekho-ke ukubuyela emuva qhubekela phambili ndoda amadoda ngithi uZungu nomndeni wakhe bonke abafe uthathe idayimani lami ubuye nalo. Makunjalo isikhulu sami abafi. Nazo-ke boy ngo-8 ebusuku hlanganisa ithimba ngo-9 ngifuna ukuzwa ikhona engitshela ukuthi izinto zihamba kahle. Isikhulu sami ukuthi isikhulu sami nje